ngase ngiyamkhafula ngambuyisa. Okusho ukuthi ekhambeni kwakhe kusho ukuthi wayesekhona lo wayesemthathile wesifazane ngoba ngamkhafula ngambuyisa wabuyela ekhaya ngathola ingcabo zothando sahlala sa right impilo yabuyela esimeni. Sengijabulela ukuthi kukhona umuntu wesifazane oyaye waphumela obala. Abantu besifazane abakhulumi. Akengibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo ngumafafuke njengetangabani sihamba nesapho inkosi angalala maqedo lala bafowazane kunokhotsha izikhundla khudla othi mawuvimba ngala uthusungale ngumkhovo oyiphayo madekene oyishasa nketsela ngumakhuze sefakiwe njengosawoti ngiyabingelela ngalesi sikhathi le iNethezeka TV masithi iNethezeka TV igama lohlelo sithi uphila kanjani khona udade wethu usibhalele sike safika ku Dr Ngema ungemo sancokola nenye insizwa kwabamnandi kwaba njeya emva kalokho kwaba khona abantu abasondelayo kuyena njalo udokotela ungema labo bantu bazothula ubufakazi khona intokazi ke esiyitholile okuyiyona ezokhuluma nathi namhlanje kube uyona ethula istory sayo ukuthi yona ifike kanjani yasizakala kanjani yini eyayisiza la ku Dr Ngema njengamanje ake sikhulume nayo intokazi njengamanje Nkosazane asikubingelele sikwamukele kuNethezeka TV. Ngiyanibingelela kuNethezeka TV ninjani? Siphila kakhulu Nkosazane ngenxa yezathu sokuthi udaba lithinta imindeni emibili owakini owakubo kwesoka lakho ngoba siyazi ukuthi udaba mali kanjalo kumele kube khona la sivikela khona isithunzi sakho njengomuntu wesifazane sizofihla igama sifihle nesibongo uanonymous akusichazele istory sakho njengamanje ekutheni ukuthi wena ufike kanjani ku Dr Ngema. Ku Dr Ngema ngifike nginenkinga nobaba ingane zami sinabatwana abawu3 sinomuzi sihlala nezingane zethu so3. So ubaba ingane zami bese umuntu bese hamba engabuyi samsamzebuye umuntu ebetoha itoho elingcono ese umuntu ongifakela imali intontoni ngase ngiyahamba ngase ngizwa ngo Dr Ngema ngase ngiyahamba ngiya ku Dr Ngema ngayofuna isikhafulo ngamkhafula ngambuyisa wabuya weze ekhaya wathi sefikile ekhaya ngase ngimfakela izingcabo wabuya isimo sabuyela saba right wabe wasekhaya ngiye ku Dr Ngema ngangimuzwela kuyihlelo ngezwe kahle ngoba usho ukuthi umuzwe khona la ohlelweni leNethezeka TV kukhona insizwa vele esike sakhuluma nayo uthe mosibhalela uthi wena wathathwa udaba lalensizwa eyayibhalile la kwiNethezeka TV ekutheni ukuthi yona naye yayivusa umuzi wayo ngenxa yesimo eyayibhekene naso njengamanje ake sibuye kuwena njengamanje sibuyele kuwena nomyeni wakho noma ubaba wengane nihlangana kanjani ukuhlangana kwenu impilo ebeniyiphila bekuyimpilo kanjani ngaphambi ukuthi iqale inkinga. Sasikade siphila impilo right singenazo inkinga sihlala nezingane zethu nje se right ngumuntu otohayo naye umuntu osebenzayo ngibamba lapha nalapha ya sinje kuhlangana ekhaya siphila impilo right kwahamba isikhathi umuntu osenama decent dates waqala waphuza utshwala into ade engayiphuzi waxila esekwazi ukuhamba engabuyi nasekhaya nje sekuneyinkinga ngisho zeimali esenene ikweletu ngazama ukuthi nami ngixhumane no Dr Ngema since ngangade ngizwe lo bhuti wayekade echaza la yohlelweni kaNethezeka TV ngathi sengixhumene no Dr Ngema ngase ngizama ukuthi ngithole isikhafulo ngoba wayesewumuntu wesehamba engasabuyi nasekhaya esenaleso sikhathi echaza istory nemali eyingane engasayifaki imali ephelele nje sekuneyinkinga nami angisakwazi ukuhambisa izingane esikoleni angisakwazi ukuthi ngikhokhele omalume izinto ayisahlangani kahle ngase ngizama ukuya ku Dr Ngema ke uDr Ngema ngafike ngambikela istory sami ngase ngicela ukuthi angipha ngangisiza ngakho wayesenginikeza isikhafulo ngase ngiyamkhafula ngambuyisa
okusho ukuthi ekhambeni kwakhe kusho ukuthi wayesekhona lo wayesemthathile wesifazane ngoba ngamkhafula ngambuyisa wabuyela ekhaya ngathola ingcabo zothando sahlala sa right impilo yabuyela esimeni. Ngifuna ukubuya la kakhulukazi endabeni ukuthi usebuyile ke manje ekhaya ngifuna ukubheka umehluko nezinto ezenzekalayo njengamanje ekhaya ngoba uthi wena awusibhalele ngenxa ukuthi usuhappy yabona ukuba happy kwakho ngikubone ufika wathi hawu uyajabula ukusibona ngamehlo namhlanje kodwa ke nathi kuyisibusiso ukuthi sikubone ngamehlo ekutheni ukuthi uyajabula kumsebenzi esiwenzile akusitsheleke kwenzakalani njengamanje ekhaya. Yo angeke ngichaza ngani singachaza ngithini indlela sesihappy ngayo indlela sesihappy ngayo impilo iyaqhubeka ingane esikoleni seku right siyakha umuzwethu yonke into nje isi right ibuyele esimini angazi ngingachaza ngithini ngisizakale kakhulu ka Dr Sangema angazi ngingachaza ngithini kodwa nje hayi isimo ngendlela sese right ngayo ngendlela sese right ngayo sesidlula kwasekuqaleni ke ngaqala kwakade ku right kodwa manje sengathi kuwesi kakhulu. Indaba yenzakalaphi yenzakala kulezi ingcabo yini le oyincomayo kulezi ingcabo ngoba kunoyingcabo okhulume ngazo la kwenzakalani kulezi ingcabo uwenza njani yena ubaba osekhaya? Ingcabo izona ezangisebenzela kakhulu ngoba ngacaba zona sahlangana sasihlangene nje within 2 days or 3 days waqala nje kwashintsha nje ekhaya lapho wabuya nje umyeni wami ngoba wasekhaya sa right yabona nje esekwazi nanokubona amaphutha akhe awenze before nje wabuyisela impilo yabuyela esimini. Ngiyangithokozisa lokho ukuzwa umuntu wesifazane ekhuluma kanje yabona ikhaya ilona elibalekile kakhulukazi kumuntu wesilisa ke yena ngoba usuke evusa umuzi kaBaba wena ube umuntu wesifazane omela iqiniso ekutheni ukuthi uyomvusela ini umuzi kaBaba wakhe umsebenzi wakho ke loyo njengomuntu wesifazane shothi ungathini kubanye abantu besifazane othola ukuthi nabo bakulesi simo esifana nesakho balandiwe emakubo sebehlala nomuntu wesilisa kodwa egcineni abasathokozile njengasekuqaleni imuphi umyalezo ongawudlulisa kubona? Mina nje ngingadlulisa ukuthi kubona bengazama ukuthi bethole uDr Sangema. Dr Sangema uyasiza kakhulu uyivusile imizi eminingi ewile ngoba bengihlezi ngimlalele la kweNethezeka TV abantu bebonga ngaye nami ngathi ake ngizame ukuthi ngenze ngike ngimlande Dr Sangema hayi mengimlande Dr Sangema uyayivusa imizi yabantu uyayivusa ningahlali batakamaso kumanje neDr Sangema uyasiza kakhulu ningahlali ungahlali nenkinga ungabhidlizelwa umuzi wakho ngenxa yokunguthi wena uzolokhu utholenile uDr Sangema uyasiza uyivusela imizi eminingi. Uqinisekise lokho ukuthi nalaba abasuke betshontsha abayini benu nabo basuke besukuma mothi wena impela uzongasukuma kuzoba nenkinga. Nalaba sobentshontsha abayini besu basuke besukuma uma ungasukumi nje uyosala uncindi isithupha ngempela kuyasukuma. uNkulunkulu kwethu usizo oyisizayo sokumanje batamama mina nje cishe ngabona kanzima kabi ngenxa yamanye amantombazane sokumanje niye Dr Sangema uyasiza indlela asiza ngayo angazi ngachaza ngithini mina yabona ukungube ngangenza ivideo ngempilo yami ngabe ngiyanitshengisa manje ukuthi kwakwenzakalani kumina kwakwenzakalani beyibuya kakhulu life yami kodwa nje manje ngihlela ubukhosi sibonga hlakhona Nkosazana. Ngiyabonga namakhulu. Kunjalo mbuke lapha ekhaya njengamanje yabona ngoba usuku lume kanje sikwazile ukumthola udadewethu wakwazi ukuthi ehlale nathi esixoxela isitori sakhe njengamanje sizohamba siye ku Dr Ngema sizwe ukuthi ngabe lo msebenzi noma lento emisa ikhaya isebenza kanjani ngoba ibalekile into ekanje sikhuluma ngeingcabo la okuyizona esize lo owesifazana kodwa kulungile akubeka indlebe usibuke landela inkundla zokuxhumana iNethezeka TV usilandele yonke indawo isiNethezeka TV njengamanje sibheke ku Dr Ngema. Njengoba beshilo ke mbuke lapha ekhaya ekutheni ukuthi sizoya kuDokotela uNgema. Dr Ngema sina njengamanje kukhona inkosazane okuyiyona besikhuluma nayo ithola usizo kuDr Ngema ngoba sikuDr Ngema njengamanje sizokhuluma nayo ekutheni ukuthi yini imfihlo yakhe ngalento asize ngayo lenkosazane into ebalekile
ukuthi uphila kanjani. Sila njengamanje dokotela asikubingelele sukwamukela kwiNethezeka TV. Ngibingelele ababukeli nabalandeli beNethezeka TV. Ngiyabonga kakhulu ithuba lokuhlangana nawe Dr. Mzothule. Ngiyabingelela. Ya, Dr. Ngema sinenkinga la ekutheni ukuthi umuntu oqala wasiletha kuwena umuntu wesilisa wayenenkinga ithile. Lenkinga wayixazulula. Njengamanje kunomuntu wesifazane baningi abantu abasibhalele hayi ukuthi uyena yedwa kodwa sithe ngenxa ukuthi unalo ithuba akasondele sikhulume naye emva kwalokho mase sikhuluma nawe sithe awuphume kancane sikhulume naye ngenxa ukuthi asifuna ukuthi uzwe indaba zethu naye ukuthi ngifuna ukuziqiniso ekahle kahle imfihlo yakho yini ekutheni ukuthi ukwazi ukumisa imndeni nokuthi abantu bekwazi ukuthi bezinze la abathi khona abafuna ukwakha khona. Ngibonga nje ukuthola ithuba sengijabulela ukuthi kukhona umuntu wesifazane oyaye waphumela obala. Abantu besifazane abakhulumi futhi singabantu besifazane nami ngiyasifaka lapho singabantu besifazane asisizani. Uyathola usizo loluthola khona uyidlela ishut up uyivalela umlomo kodwa ngiyajabula ukuthi kukhona umuntu wesimame othe mesizakala kunkinga yakhe kade imhluphi isikhathi eside noma iminyaka wabona ukuthi kukhona abanye angabasiza ngami uyayibona lonto so wakwazi ukuphumela obala washo ukuthi usizakale kephi. Mina engifundiswe kona njengodokotela angikwazi ukukhuluma imfihlo yesiguli noma inkinga yesiguli uma isiguli sifike office noma esigodlweni sami ethi nenkinga kanje angikwazi mina bese ngimsizile ebuye ezobonga bayafika bezobonga abaningi ngezinto ababonga ngazo so angikwazi mina ukuphinde ngiphumele ebalazwe ngithi nangu bani ngimsizile nangu angikwazi isiguli esikwazi ukuthi siphinde sona sithinte sibuye size sizobonga la sizakale khona bese umuntu ebuye ephumela obala so abantu besilisa bayakwazi ukuphumela obala impela kakhulu. Ngiyathuka futhi ekuthukeni kwami ngiyajabula ukuthi khona umuntu wesimame ovelile wathi ngeke ngingabatshele abanye abantu besifazane ukuthi ngisizakalephi ngoba njengabantu besifazane kunalento ukuthi hayi ngizothi ngiyakhuluma noma ngiyabasiza kanti ngisiza umnakwethu kanti ngisiza usabe ukukhipha usizo. Ngijabulela isibindi somuntu wesifazane okwazile kuyinyanga yomama ukuthi aphumele obala asho ukuthi mina ngisizakale kuphi kanjani okuvela obala okokusizakala akugona okwami njengodokotela okwesiguli uma sithanda ukuthi sisho into ade egula ngayo nokuthi usizakalephi. Mina njengodokotela angikwazi ngempela ukuthi ngithi mina Dr. Ngema ngimsizile usibanibani angikwazi ukwenza lokho. Ukugula komuntu kuyahlonishwa kuyimfihlo nikhuluma nobabili nomuntu ogulayo awutshela omunye umuntu. Ngizwe kahle Dr. Ngema ke sengifuna sibuye la ekutheni ukuthi kukhulunywe kakhulukazi ngesikhafulo kwase kukhulunywa ngeincabo. Ake siqale kwisikhafulo oqala. Abantu bayaphunguka kuyiqiniso ekutheni ukuthi vele thina kakhulukazi masizinsizwa siyakwazi ukuthi uma uqonywe intombi vele mangakema kuthiwa oseyidlile udla icala egcineni kodwa kuthiwa oseyishayila akakayidli uyayibona leyo nto. Ngifuna ukubuya lapha ekutheni ukuthi na kubantu besifazane ikhona yini lento yokuthi uma kuya ngokuthi umuntu akakamzeki lo uma wengane noma lo athandana naye kodwa uyathandana mhlawumbe nesokwa likama wengane ekuthe ukuthi naye wakha umuzi wakhe ikhona umuntu wesifazane leyo nto. Yebo ikhona. Awukwazi ukungizalisa ingane ujike ungishiyela bani ngingakakhafuli ngikuyekeleni alikho iphutha engilenzile ngiyazazi ngimsulwa ungizalisa ingane mhlawumbe ungiphinde nenye esibili abanye esithathu kuyenzeka emva kwaloko usuyahamba usubona abangcono uyayibona lonto
bese ke isikhafulo sisebenza lapho ngoba umuntu usuka la ekhona mengamkhafula usuka ngejubane la ekhona usuka la afika asuye egole ezethekwini afike evuvuka linyawo la usuka ngejubane la ukhona umshiyelani umuntu umzalisa ingane bese uyamshiya umshiyela bani umshiyela uthatha ubani lo muntu omzalisa ingane bese uyamshiya uthatha ubani. Okay. So inkinga ekanjalo ke siyakwazi ke nje ukuyisiza ukuthi umuntu umbuyise umuntu wakho. Okay. Ngifuna sibuye la ekutheni ukuthi okusho ukuthi uma umuntu esekuzalisile naye enemfi noma enenhloso nawe kunezinto enixoxayo naye. Okay, kumele umsukumele ngenxa ukuthi mhlawumbe nalaba abahoma khwapheni nabo bengasukuma mhlawumbe bekuthathele. Yabo nje ibhlungu kakhulu indaba yomuntu ozosukunyelwa umakhwapheni ngabo isilisa ngabo isifazane. Kubhlungu kakhulu ukuthi mengithi mina ngiyadlala manje ngidlala nontanga bami usiyasukuma uboy ke manje usengenzela izinto ke manje uyayibona le nto. Kungcono usebenze lo muntu owazi ukuthi ninomlando naye noma nento ekhulumekayo naye uma weingane. Ungamsebenza uma wabantwana ubaba wabantwana ungizalisile uzongishiya nobani ngikuzalele ngiyaphike futhi emva kwalokho. So into ekanjalo kungcono kakhulu ukuthi kusebenze ezimweni ezifana nalezo. Okay, ngifuna ke imbandela nemgomelo imgomo njalo imbandelo imgomo yesikhafulo. Isikhafulo sakho sime kanjani? Umuntu ozofuna isikhafulo umuntu kanjani? Asikhuluma mhlawumbe ngomuntu ohambe izinsuku ezintathu mhlawumbe sikhuluma ngomuntu mhlawumbe usehamba inyanga noma umuntu osehamba iminyaka noma esethumela imali engabuyi noma enze njani. Ngifuna ukuye kwisikhafulo ukuthi isikhafulo sona ngoba athi sikhuluma ngesikhafulo ngifuna sithi sifike ingcabeni sesiqedile ngesikhafulo. Mekuzalise wakushiya nje wakuzalisa unengane unento oyikhomba isithombe sakho osubona sigijima nsuku zonke. Mekuzalise wakushiya mkhafule kumele abuye mina momzalisile angithini na sekunenye impilo yengane. So mekuzalisile nje mofuna umbuyisa abuye phela abuye gijima abuye buzalelani kwasekuqaleni mawukuthi usazomshiya akabuye phela ukuzalisile nje noma umzalele akabuye kumele abuye noma nishadile khona hayi angifuni ukuyikhuluma into ngazi angifuni ukuyikhuluma khona abantu abayimathatha kodwa empilweni yabo uthola ukuthi ubaba kukhona obaba abashiya imizi ungashiya umuzi wakho ushiya ingane zakho ezifana nawe isithombe sakho ushiya unkosikazi bese uyojola nengane encane uyitshotha uphila impilo yakho khona lapho kanjani unomde idlozi thini lapho khona izimo ezibhlungu isikhafulo ngempela sesibuyisa umuntu ekumele abuye. Okusho ukuthi into ejulile indaba yesikhafulo. Indaba yesikhafulo ijulile akasigangi ngaso akusona okudlala uzwa nje inkinga yomuntu. Inkinga khona abanomzane khona omama abashiya umuzi udela ingane uflathele ubhekele ushadile thini idlozi lapho bese ugijima hayi bakithi haya bakhafula abantu usuka ngejubane la ekhona ufike ejuluke emanzi athi sengibuyile akabuye vele khona abantu abadinga ukubuyiso kwamampela nanokuthi ke phela kulungile ke siyakwazi nalokuthi into uma ungadalelwe yona shembe into uma ungadalelwe yona akuyona yakho uyayibona into engayona yakho uyayizwa futhi ukuthi hayi umuntu ongayino uyamuzwa kodwa khona lo yebo uzwa ukuthi hayi akuyena wami lo akuyena wami kukhona lento le obona ukuthi uyizwa ukuthi hayi ngiyibambile uyizwa bese ziyafika izilingo ke zifike zidluntule khona uyayibona le nto uyayibona into umjolo vele
wahlelo baba mkhulu umjolo yanyisa Dr Ngema ungahleka uzulala yabona umjolo enye into kaphela into yahlelo baba mkhulu nabo siyezwa ukuthi bathi beganiwe ngoba khona nje izingane emaceleni kodwa sikho lapho la sekhona isekuthena ukuthi sibamba umuzi njengamanje sakha imizi yabantu ngoba egcineni izwe lonakele nje amakhaya awaqoqekile umbukeli ekhaya uyazazi ukuthi uzaleke kanjani uyazazi ukuthi ukhule kanjani uyayibona izinto ezenzeka emphakathini that's why size sasondela la uma sithi sakha imizi kubalekile ukuthi sibe serious singene odabeni futhi elingena emzini yabantu kumanje singena ezincabeni izingcabo into eserious akuyona into oyodlala ngayo ngelinye ilanga ukuthi uyothi ugcatshwa mase uyeshendini uye kumuntu wasekhaya ngoba egcineni izinto esizibona kuma TV esizibona emaphepheni kuma social media ekhulunywayo ezithinta kakhulukazi indaba zobudlelwane kwesinye isikhathi uthola ukuthi sekuphangalela abantu noma sekukhona abantu abadlulile emhlabeni leyo nto ibalekile ukuthi uyiqaphele uma uzoyenza ungayenzi nomuntu othi udlala kuyena ngoba egcineni izoba nenkinga kuwena mhlawumbe egcineni sesingena ku Dr Ngema sikhuluma indaba yezincabo izingcabo zakho ziyini sisebenza kanjani sikhuluma ngezincabo ke ezabantu besifazane noma ezabantu besilisa izingcabo okuyizona ucacise nje ngezincabo kusole eqaleni kuze kufike egcineni Okay mase sikhuluma ngezincabo lapha yana babushembe izingcabo ezomuntu mengithi ingcabo ezomuntu ngisho ukuthi ezobulili bonke umuntu wesilisa umuntu wesifazane kodwa ke izingcabo zethu zifana ka alcohol sithi not under the age of 18 akuzona zengane hayi akuzona ezokudlala kahle kahle sithanda kakhulu ukusiza abantu abashadile kodwa ukuthi noma ungashadile uthola ukuthi siyabona ukuthi iminyaka yakho yabo kumele ngabe usulapho yabo akuzona ezokudlala asifuni umuntu odlalayo kwakhiwa imizi la sakha umuzi ngoba manje umele uma ucaba kumele kube kufana nesifungo nokuyibophezela ukuthi uma ucaba uzohlangana naye lo umuntu obonayo na uthi ubambo lakho umuntu ozomthanda ozomnika isikhathi umuntu wakho lo usufunga ukuthi lo ngifuna ukufa naye uyazi usufunga lokho akuyona ilokho nje ingcabo zezingane ngikabe kanjalo nomuntu ongashadile angimthandeli ingcabo efika nencane la ifuna ingcabo mhlawumbe ifuna ukuyochitha umuzi womuntu ngeingcabo umuntu ongafikanga la kuthina yiko nje ngathi ngempela umuntu bezwe indaba yengcabo ngavela agijime afika ayithole kungaze kufika baye abantu abarongi bazothatha ingcabo zakho kumele ngabe sumgcabele lo muntu uyayibona lo nto imuzwe indaba yezingcabo vele uyithathe ungaze gijime omunye umuntu azofuna ingcabo kanti futhi ufuna ukulungisa lo muntu wakho yayibona lento ezincabo ijule kakhulu ngoba kunembuzo eminingi ezincabo kodwa ngifuna ukuthi sigoqe lenkulumo ngoba ngiyayibona ukuthi ijulile izincabo akufanele ube namaphutha uma uzothatha izincabo angifuna ucacise lapho ekutheni ukuthi kukhona abantu abanamaphutha uthola ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi uyalenza lelo phutha kodwa ufuna ukuthatha izincabo kuyokwenzeka mhlawumbe ngelinye ilanga ethi uthathe izincabo enze iphutha ebamba umuntu orongi kanti akena umuntu vele ahlosile ngezincabo ngifuna ucacise nje indaba yezincabo ukuthi izincabo zifuna ukuthi wena ubhekene nomuntu wakho ngqo injalo nje phela ingcabo angeke ucabele nombani vele uyazazi na ukuthi uhamba kanjani la uhamba khona ngeke uze ucabele umuntu ngathini awucabeli nombani ngoba ingcabo ububi bazo ukuthi umuntu uyisimbelambela uba yisimbelambela kuwena so ngeke uzucabele umuntu omfihlile ucabelana ngithi umfihlile uma kwapheni uzocabelani ke ngoba uzokunambuzela uzokulandela la ucabela umuntu owazi kahle ukuthi mekulandela velu right ngalokho uthi hayi uyangilandela nangu la uyabo ngeke ucabele umuntu omntshontshayo
ngeke ugcabele umuntu omuntu ugcabela umaqondana wakho ukuthi mase isimbela mbela bhampa tu wazi ukuthi ayivela umuntu wami ngi-right awucabela umuntu omfihlile nomuntu ongayena wakho lento le uyenzela umuntu wakho ulungisa umuzi wakho awuthatha umuntu ubese uyagcaba bese ugijima emntwini womuntu no asikwenzi lokho ngizwe kahle ake siye kakhulukazi indlela yokusebenza abantu abakudingayo bakuthola kanjani abantu abafuna ingcaba abafuna isikhafula abafuna ukubamba imizi benze njani ukuze bekuthole insuku osebenza ngazo izinto abayisebenzayo nezingcabo bayithola kanjani zona noma kunemfihlo eniyenzayo noma ingcabo umshaya nje ingcabo ngaleso sikhathi afike ngaso noma kudingakala iprocess ethile no okwayingcabo uyafika nje kuthina la sikhona njengoba sila eThekwini lapho lana zikhona balandeli bami ekhoneni la Broad no Pine bathi uSavile Street Savile le passage leli uyafika kuthina ema-office uyafona uma ngabe ukude neTheku siyayithumela impahla yakho ifika endlini uyilanda ifika nje endlini moshe address yakho house number address asendlini ifika lapho ngqo maqathatha impahla yakho endlini yes okusho ukuthi nezingcabo umuntu uyakwazi ukuzenza yena la ekhona ngoba phela into esokusisetshenziswa iqediwe ngizama ukusho lokho ukuthi uyakwazi uzenzela wena vele sekuneyigula eziningi manje kunezifo eziningi nami ngilongicabana nabantu ngiyakutshela nje ukuthi nazi ingcabo gcaba wena uzungeza inkaba ucabe lapha phansi kwamabele ucabe kephi ucabe zibe phashashe into zakho ngisakahle Dr. Ungemo bathi Ungemo angithi mina ngithi Dr. Ungema ake sivale ke njengamanje imininingwane ngitholakala kanjani enkundla zokuxhumana abantu abafuna ukuxhumana nani banithola kanjani inamba Dr. Ungema ithi 073 051 4161 ngiphinde futhi 073 051 4161 Sibonga mina kunjalo mbuke lapha ekhaya kumnandi uDr. Ungema kumnandi uxoxa naye yabona lo daba serious kakhulu kodwa umuntu akangathatheli phezulu ngoba ebona mhlawumbe into ethile kumuntu ngoba egcineni kukhona abantu abadlula mihla namalanga kwesinye isikhathi othola ukuthi badluliswa isimo abayifake kusona ungangeni enkingeni ubuzazi ukuthi awuqondene naleyo nto lungisa into eqondene nawe zibheke wena uzifune wena qala ukuthi wena kahle kahle ufunani ngoba lento esikhuluma ngayo namhlanje lento esikhuluma ngayo iyona enzima kakhulu kubantu uthando lulodwa lingene ingcabo lingenani lisici kubantu kodwa ke uma ulungiswa umuzi nawe ufuna ukuthi umuzi wakini nekusasa lezingane zakho liqhubela phambili kufanele ukulungisa lokho nangu Dr. Ngemo inamba ikhona silandele enkundleni zokuxhumana nathi sinethezeka TV igama lami ngumzothule ngokashembe Sibongo insizwa enhle kunazo ke insizwa eNingizimu Afrika engaphezulu kwami ayifaki legeni akuyona insizwa leyo ayiphinde ibonane